Isifinyezo esigcwele sesahluko sokuqala encwadini engaphansi kwesihloko esithi Impi Yabomdabu Isethunjini. Esahlukweni sokuqala kule ncwadi noma kule ndaba siyathola ukuthi umbhali ugxile kule y'gaba ezibalulekile engizothi ukuzifinqa nje ngamafuphi. Awuthi-ke ngihlube udlu ekhasini, kepha ngaphambi kokuthi ngikwenze lokho, ngicela uyi-like le video, usubscribe, kumahhala ukusubscribe. Mani subscribe niyasiza ukuthi nathi sikwazi ukuthi siqhubeke senze ama-video, siphinde sithenge phela nathi ikhofi nje. Sibuye nje sibuyise amandla. Okay, kodwa asikho lapho-ke, siyabonga nge-support yenu. Sengiyalihluba-ke udlu ekhasini. Ukufika kukaCele, ngiphinde futhi ukufika kukaCele. Le ndaba-ke igxile kakhulu ekufikeni kukaCele. UCele ufika kuphi-ke masithi ukufika kukaCele? UCele ungubani na? UCele ungumalume kaBafana. UCele wakhulisa uBafana besahlala Impaphala kanye nodadewabo uLinono. Kepha-ke uBafana wathi mayesefundile, eseney'mali zakhe, esengumacaphunakisaya, esedla izambane likaPondo, uBafana wawujikela umndeni wakhe. Angithi phela ngesintu sesiZulu siyaye sisho ukuthi uma umalume noma yawuthi ngenze umzekelo manje. Uma umalume nina ningabashana bakhe, uma wenu mhlawumbe wanizala engakashadi, umalume kuzomele anelekelele futhi aphinde anikhulise. Manje-ke lento mina engikhuluma ngayo la into eyenzekile la. uLinono wazala izingane ezimbili, emva kwalokho wahamba wayohlala neShende, washiya izingane ekhaya. Lezo zingane lezo azishiye ekhaya uzishiya kubani na? Uzishiya kuCele, uCele ongumalume kaBafana. uBafana yena usengumacaphunakisaya. Ngokwesintu noma ngokwesiko lwakwaZulu kulindelekile ukuba isimo uma sinjalo noma isimo esinjalo masenzeka, umalume kube uyena olekelelayo izingane zikadadewabo, ngoba phela kuwumndeni. NgesiLungu bathini? Bathi an uncle should be able to take care of his niece or nephews. Yeah, kodwa asikho-ke esiNgisini. Manje-ke uCele useyabona ukuthi isimo sesimanzonzo eMpaphala. Kudliwa imbuya ngothi, kuyabheda, imali ayikho, akekho futhi osebenzayo. Ngobunye ubusuku banokulala bengadlile. Isimo simanzonzo, kunzima. Yingakho-ke uCele sithatha isinqumo sokuthi awuthi ngihambe ngiyocela le ngane engiyikhulisile ngayifundisa. Yahamba yayofunda emfundweni ephakeme, yathola iziqu, yasebenza kahle. Awuthi ngihambe-ke ngiyoyicela ukuthi phela ayisize iy'ngane zikadadewabo, ngoba phela nangu udadewabo uLinono useshiye izingane ekhaya and futhi isimo la ekhaya asikho sihle. Hhayi, nibala ahambe uCele, athathe imithwalo yakhe ahambe asuke eMpaphala abheke eThekwini. Uma efika eThekwini, engqongqoze emnyango evula, hawu ngempela nangu umshana. Mayesefikile phela emzini kaMshana eThekwini, hhayi nibala acele uCele, acela usizo ukuthi iy'ngane azidli, zidinga ukudla nosizo futhi ngezinto zesikole ngoba kuyashoda. Uyabona nje ingane nje izinto ey'dingayo imisi yakhula. Nakhu-ke okuyingwijikhwebu, okuyimpicabadala
osekwenzeka-ke, ngoba phela silindele ukuthi ucele njengoba ezocela lezi ngane, uBafana uzovele azisize, kanti kuBafana uzovele ashaye phansi ngonyawo, aphike azalilale ngesisu, athi yena ngeke akwenze lokho. Ucela ngeke akubone lokho. Okokuqala ucele njengoba ila akanayo ngisho i-appointment, okusho ukuthi usungaze udinge i-appointment ukuze uyobona umndeni wakho noma uvakashelwe umndeni wakho usudinga i-appointment. Umuntu okufundisile wakukhulisa, wakondla, wenza isiqiniseko sokuba wena uyahamba uyofunda ey'mfundweni ey'phakeme, usuyamjikela ngakusasa. Angazi-ke mbukeli, njengoba ngibuza le mibuzo, ngicela iy'mpendulo kuma-comment. Wena ubona kungabe, wena ubona kuyilo, ubona kuyisinqumo esihle leso? Uhamba nobani kule ndaba noma kulesigameko? Cela usazise kuma-comment. Hhayi kodwa mina awuthi ngithule ngiqhubeke ngihlobe udlu bekhasini. Lesi sahluko sokuqala-ke ilapho simthola khona-ke ucele seyocela laphana, kodwa uthe emifika isicelo sakhe sashaywa indiva. Impendulo kaBafana yathi uBafana wala ukuthatha iy'ngane zikadadewabo, eveza ukuthi umndeni wakhe wakhiwe kahle ngendlela owukuthi awukwazi ukwamukela abanye abantu abasha. Waphinde wasekela lokhu ngokuthi yena umatasatasa namabhizinisi nezindaba zezinja zakhe. Awucabangeke mbukeli, lo muntu okusho ukuthi izinja zakhe zazibaluleke ukudlula abashana bakhe. Siphinde futhi sitholeke indima kaPopi. uPopi ungubani na? uPopi ungunkosikazi kaBafana. uPopi ubonisa ukuthi izindaba ezithinta amakhaya nezingane zisemagatsheni kaPopi. Indaba isibonisa lokho, ngiyaxolisa ngephutha. Indaba isibonisa ukuthi amakhaya nezingane zisemagatsheni kaPopi. uPopi wasisekela isinqumo sikamyeni wakhe, naye washaya phansi ngesisu. Wathi angeke bakwazi ukuthi basize lezi zingane ngoba zizogcwala lana, zizokhanda iy'ndleko nje, futhi yena okubalulekile yizinja zakhe ney'ngane zakhe. Kodwa kubukeka engathi izingane azibalulekile kunezinja. Lokho-ke kuyasixaka ngoba phela bangabazali labantu, ngoba futhi siyathola nasendabeni ukuba izingane zikaPopi noBafana zikhuliswa ngumsizi wekhaya okungugogo uMaxakusha. Izinhlamvu-ke ezisemqoka, uBafana phela masikhuluma ngaye suke sikhuluma ngendodana enkulu yakwaNgubane ehamba phambili futhi ingawunaki nomndeni wakhe osempaphala. Ucele-ke ungumalume kaBafana noLinono ozama ukusiza izingane zikaLinono kodwa okhalelwa phezulu. Siphinde-ke sikhulume ngoPopi. uPopi ungunkosikazi kaBafana, okuwuye ophethe izinqumo ngomuzi nangokuthunyelwa kwezincwadi zokugula noma zendlala. Awucabange uyayibona ukuthi iyingweji igwebu. uPopi ungunkosikazi kodwa uye ophethe izinqumo zomuzi. Hhayi, awuthi ngiyishiye lapho, kodwa umbuzo engizokushiya nawo ukuthi ingabe uPopi ungunkosikazi olungile, yebo noma cha? Futhi wena uma kuthiwa ubusesimeni esinjengalesi unguPopi, ubungenze njani? Ubungazisiza izingane zasekhweni lakho noma nawe ubuzothi cha, ziwumthwalo lezi ngane? Cela ungazise kuma-comment, and futhi ngicela nisiseke. Kwenye ividiyo sizokhuluma ngesahluko sesibili.
ngoba lana ngenza ama-summaries ngoba uzovivinywa ngawo lama-summaries. So kubalulekile ukuthi unginike indlebe uma ungumfundi webanga le-12. Please like, subscribe and comment.